Sikwenza njani mawucabanga lo muntu lo? Ngivele ngihliziyo inkungathi icile emafutheni. Hey. Ukuthi vele ithuba wathola watsebenzisa. Yazi uyayithanda. Uthe kube mina nje Nkosi yami. Wena nto awukwazi nolithola ithuba lokuthi uphume. Ngiyaqala ngqa. Ngiyaqala ngqa. Usuneminyaka emingaki ubhema? 9 years. Ufikile emgaqweni khona unangani? Ngifile emgaqweni na 2 years. Una 2 years. Ola long ubhemela ekhaya. Hayi bengiqashile kahle kahle. Oh, ubuqashile ubuspana. Hayi bengisebenzisa imali grant. Hawu. Ntombo. Izingane zona bese zenza nje. Shuthi ngacela kuseswami uyohlala nezingane ukuthi ngicela ngoba nginezingane ezo5 shuthi leyo odihlala kube eMaritzburg lezi ihlala noseswami ngathi sesingicela uthathe ezo2 ngiphezulu u2 ngoba nama ngisebenza ukwazi ukuthi ngithole into engizoyidla hayi wavuma futhi seswathi hayi muhle lo mbono ngocabangayo wakumukela lokho ngamnika ke lezo zo2 ngathatha ezo2 hey so manje ubuhlala nazo wena noma bengahlali nawe? Bengihlala nalezi ezo2 amantombazana abafana abo3 behlala noseswami. Yeah. Awu madoda insizwa zodwa. Uzeli insizwa zo. Wayeseyithatha ugogo wayo le. Basala neyodwa. Nayo ngase ngiyisa kudado bama ke le. Useswamhlala nalezi ezo3. Wayicana. Usemdala ugogo ngangenzela ukuthi ebe nomuntu ozothi ngikhelela amanzi. Oh, ozomgada. Yeah, lezi ingane siyithola kanjani? Kuthamela i1 noma shuthi u4 wandawonye uyedwa ngayena ndawonye ngithola sengine TV. Yeah, upho iliphi time? Likhona. Ubaba wazo? No, phela ngemele ingane zakhe uyayinaka kodwa ingane. Awuyinaka shem. Wena ngoba imali belokho eyilesa kumina la ngamtshela ukuthi yabo nje sengidla ama drugs nje. Khohle ngayithole ngishishuma. Ngamnika inamba yefoni kaseswami waxhumana naye amuzi useswami sengitshela ukuthi hayi uyifakela kahle imali indoda leyo hey kuyindoda kakhulu uyasebenza nje yini nabangani esekulimaze kangaka umezeka nje komqondo kubani umeze kumina okahlahle wonona izinto ya noma ngemina ubonakala kwezinto nje kahle kahle kwasuka ngestory sikama. Okay, ake siqale phansi nje ngohlelo la khona. Nina bendlondleni nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulalela umuntu omemezayo. Omemeza ngathi uyakhalela ukuthi igula lika Jama lichithekile. Awunina baka Mbhuti ubomvu ushe ngegazi. Nina baka Shishiliza ngedidiko lemaholo. Lemhlabela imbedule nina bedla mhlathi kaMayekisa. Nina bazukulwane bakaPhalo, nina baka Dalinyebo. Ngiyabingelela nina baka Mdlokombane, nina baka Jinene Ndomnyama, ngiyabingelela inkalo zonke. Ngiyabingelela ngoprofessor ngiwakamkhize ndaba kaphansi kana ngoba isigodini sakabha kumthetho. Ngasohlangothini la kwaMandlakazi. Mangabe uyaqala ingxenye ohlelo lethu le oyethamele noma le oyijongile noma oyibhekile how I ended up in drugs okuhlelo olungaphansi kwesitebele iMp TV1 asilanda khona abafowethu nodadewethu abasobe bezosilandisa kabanzi ngokuthi bona bawela kanjani ezidakamizweni okusuka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona sifuna ukuzama ukuvala indlela yokungena sivule indlela yokuphuma so uma silethe umuntu lana siyacela noma ngabe uyeza ukuthi unobufuqu noma nogqozi lokuthi engathi ungamjaja siyacela ungayenzi leyo nonsense la ngoba mawenza leyo nto la mina ngizokublock kahle kahle ngisothi ngizokuthola kanjani ngixebule ngibulale ngento ngoba abantu masibalethela sisuke sifuna bezokhuza izingane zethu bezokhuza izingane zenu bazo raise awareness ukuthi abantu abaqaphela abantu kumele beqaphele ngempela bengagcina nabo beyithola beyizisulu zezidakamizwa ngoba umuntu wesifazane useyidakamizweni ungayithola usudayisa ngomzimba uyithola usuyisulu sabantu abazodlala ngawe laba abadlala abantu abadayisa umuntu wesilisa ungayithola usubamba inkunzi okungagcina uba sejele noma uyafa so ngakho ke sizama ukuthi silethe bona abafuthi izulu esihleke sakithi sithi indlela ibuzwa kwabaphambili bona ngoba sebephambili sebefikile ezidakamizweni ibona manje sebebuya bezocathulisa intsha nanabantu abadala nanokuthi kumele uyigade uma umuntu uyigade izinto engagcina zikholele ezidakamizweni ngoba akekho umuntu ongena ngqo imost yabo bakhona abangena ngqo
kodwa imost yabo bangena indirect uyibona usungaphakathi ungeke usakwazi ukuphuma ngisho uphuza utshwala uyigadi utshwala ophuzayo uma ubhema insango ugadi insango uyibhemayo ungabhema insango ongazi ukuthi ishuka ubani nini kanjani yebona into le izinto eningikumele zenze phambi kwakho asiyipromote insango ukuthi ayibhenye kodwa uma uthi usuze wathola ukuthi uphakathi ke kuyona igadi into oyibhemayo igadi ungahambe nje uphafula ngoba ungayithola ukuthi esimene ungaziyokhishwa ubani uyayithola usubhekene ngeziqu zamehlo no Professor Mkhize okuyinto engeyinhleke leyo ukuba i-guest yami into engeyinhle ngicabanga ukuthi nje ukuphela kwento engeyinhle ngoba bonke abafikela basuke bekhombisa ukuyisola nkosazana kunjani ngiyaphila kanjani hayi siyaphila igama lami nguProfessor Sisi uma ungabingelela nje ekhaya nje awube ne-from ungabingelela lapha ekhaya uzazisa ukuthi inkosazana ubani igama layo idabukaphi. Okay mina nguThembeka ngwale Mbede awuthembi wethembi khona ubhuti wami ngazi ngonothile Lembede yeah kahle la engidabuka khona ngidabuka eGreat Town esigodini sasemabuvini kaMambulu awukathi uyibhini impela idropa lami encane iCranscop yeah kuze ngikwazi ukuze ngize ngifike la kuProfessor asifunike ke leyo nje sogcina nayo ukhule kanjani ekhaya ukhulela kuphi wafunde pha amabanga aphansi uyiqala kanjani izinto ezimkhutshana ubunjani esikoleni ngoba nje ama sikhuluma nengane esesikoleni akumele ingane uyithathe usuyithatha manje sifuna uyithathe angithi nje manje nomuntu kumele siba accommodate bonke abantu khona umuntu osesesikoleni osaqala into ezibhedayo sifuna ukuzama ukuthi lo muntu azi ukuthi lento ayenzayo iyomgcinelisa ezandleni zikaProfessor. Okay okushuthi ukukhula kwami ngikhule uma wami usabantu abangaphili kahle nje isimo somnotho singekho right yedla imbuya ngothi ukukhula kwami ke kushuthi ngithe la ngiqale khona ukubona izinto ukuthi ayihambi kahle ngiqale sengino 9 years yeah lapho ufike umunye umama wamakhelwane ezocela ukuthi ucela ingane engamphatheli ingane ngoba uma wena amantombazana amaninganyana nibangaki lapha ekhaya izo zonke izinto esifuna mfethu lezo nibangaki ekhaya esizweni sikamaso 9 yeah shuthi abaphilayo bawu 8 yize lo munye sanda kushiya sesu 7 ke kahle abaphila yeah angithi yabona ngoba ngifuna ukunderstand ukuthi ekhaya bangaki ngizala wayo angithi uma kunengane ezo9 kuyisibalo leso esire ukuthi umuntu wesifazane ebe nezingane ekhaya so wena ngoba unezingane ezo5 sekuyacaca ukuthi ukuvunda kuwe ufuza uma wakho manje wena ufuna ukusincisha lowo msoco yini inkinga ujahevu naqhuma ungaqhuma sifuna wonke umsoco wendaba ngoba wena unezingane ezinhlanu futhi ufuza uma wakho kahle uvundile kushuthi emveni kwalokho ke nje uma wavuma ukuthi ngihambe ngophathela lo makhelwane ingane uyafunda lapho bengingakangena esikoleni okay ngoba esikoleni ngingene sengina 12 ayi ngihambe ke ngiyeka makhelwane ngihlale khona ngiphatha ingane bengiyiphatha lengane kushuthi lo muzi lokufuyiwe izinja abadlwane bethathele encence ingane kanjalo zathi ibekwa nje kwenzeka kanjalo isona sitole esaqalayo leso no masithathe ngeyigameko sisixoxela indaba kushuthi angishaye ngekhothi ngalidonse libo u2 angishaye ngalo ngize ngihleshukele izinyo usuku lokuqala lolo emveni walokho kwathi ngelilanga nje sihleli nje nengane ezidlala wageze mina wathusa idrobheni wahamba uma Ekhaya uhleshukelwa izinyo uma wathini akakahle phuke izinyo phela angishaya ukuthi hliphu wangishaya nje wageza wahamba idrobheni ungishayile lingakahle phuke izinyo wahamba idrobheni uyothenga lencinci ingane uma ebuye edrobheni kushuthi angazi noma wadina ukuthi ufice ibiza incinci noma unjani wangibiza ngangena endlini wadonsa ikhothenge lesibili wangishaya kwahlephuka izinyo kushuthi ngithola upoto wokuphuma ngihambe ngengima fika uma ngimbikele ukuthi ma sengishayile ngekhothenge ukuthi inje ithatha incinci athi uma donsa uswazi uma ngishaya athi angibuyele khona sekuwu4 mhlawumbe ntambama ngingabe ngisaya mina khona vele ngihamba ngohlala kwenye indawo nje sihlahla phansi kwesihlahla ehlathini ngihlalele nje khona qhamuke linye ikhehlala kaJalithi umntana ngihlalele la ngithi mina ngiphumulele bengiyotheza hayi lihambe ikhehla sho leli khehla libe nokuthi kodwa ngeke vele ezohlala kanje libuye lize kumina lingibuze pho ulinyazwe yini ngithi mina hayi ngibe ngishawa la ngiphatha khona ingane awupho usabuye ngane ekhaya ngithi mina hayi uma ngithe ngiyakuyena ngishaye wangishawa athi angibuyele khona sho lingithathe leli khehla lingihambise khona afike lo mama oqhubeka ngithethisa ngiqhubeke ngihlale ngoba ngisazi ngizoshonaphi
ngihlale ngiphathile ingane. Kwathi ngenilanga futhi ehambile edrobheni futhi kwakuzofika indoda yakhe ngoba iy'nsuku zasebheke ukhisimusi. Ahambe edrobheni avele athathe impuphu, athathe imithombo, ayibeke la. Athi ucela ngenze utshwala. Engingakaze ngabenza nhlobo, ngazange ngifuna ngiqale ngenze njani. Avele ashiya njalo ahamba. Athi ufuna ukuba utshwala benziwe. Ngivele ngicabanga ukuthi khona ugogo khona kumbe umakhelwane ngihambe ngiye kuyena ngifike ngibuze ukuthi benziwa kanjani utshwala. Avele athi mntanami ngeke ngikwazi ukukutshena, ngcono ngihambe ngiyohlala nawe phansi ngikukhombisa ubenzi. Hayi ezugogo wabantu afike ahlale eduze wami lokhu ethi thatha lokhu ufake kanje direct kahle utshwala ngibenze ngize ngiqede. Ngibonge ugogo ahambe ugogo wabantu ayele kwakhe. Ayafike lo mama ayi utshwala ngibenzile. Shuthi kubile ngakusasa aqhubeka athi angipheke. Lapho yena akuthinta nokuthinta nje mina engithintayo lo tshwala. Hayi ngipheke ngenhlanhla ngivele ngicabanga ukuthi ngiyangambona uma epheka. Hayi ngenze njengoba ngezwe uma ethi kwenziwa njengeparish. Hayi ngenze nami ngenze ngenhlanhla kwavele kwalunga. Ngaze ngawuvova utshwala baze ba right, wafika abantu baphuza ba right nje utshwala bangaba nankinga. Shuthi hayi ngiqhubeke ngiphathele ingane kupheleke lo nyaka. Uma uphela unyaka hole lo mbuzo eyodwa athi uma ngiqhubeke ngihlale khona. Shuthi akhulume nobaba wakhona naye lo mama emphathele ingane. Angithengele uniform ngihambe ngesikoleni. Lapho esikoleni ngiyafunda nje angikho khona, hlukumezekile. Since mina ngesikoleni ngizoke ngihambe ngingadlili ukudla kukhona. Bengithi ngifuna ukwasha i-shirt kuthiwa insipho ayikho. I-shirt ngikwazi ukuphinda mhlawumbe isonto lonke. Ngifunda nje ngalonto. Hayi kwaya kushuthi kuze kuphela unyaka wesibili ngikhona. Shuthi kuze complain ubhuti wami engimlandayo ukuthi hayi angibuye emzini abantu. Hayi nangampela ngibuyiswe-ke ngibuye ngizekhaya. So ngakhula kanjalo-ke mengikhula kanjalo uthe sengisekhaya. Impilo ayikho kahle nobaba wavela ngaleso sikhathi wavela wayibhungela ngoba wabhunguka 4 years. Lapho uma wazathola umsebenzi komunye umuzi owephoyisa wayibambela itoho khona kodwa ehambe ekuseni ebuye ntambama elala ekhaya. Angithe sengina 15 years ebuka lento ukuthi uma kuzoba njani lokho ephila impilo ukuthi usebenza emzini abantu. Ngavele ngasiyeka isikole sengifunda u6 ngavele ngasiya ngokuthi ngingatsheni umuntu. Avele ngantshontsha imali agibela ngami oyifunela amatoho ngenhlanhla ngilalanga ngathola itoho. Ngasebenza ngithe sengine 3 weeks ngisebenza. Kanti uma uhambe ngifuna wazwa ngithola. Ngoba phela nganyenye ekhaya ngazi ukuthi ngiphi. Hayi mefika uma ngiteleke ngithi mavele inyanga siyaphela vele bengizokwehla inyanga misiphelile. Angaphela mengihola kulomuzi inyanga ziphelile. Vele ngithatha imali ibophele eqolo ngihambe ngeenyawo ekhaya. Angifike ekhaya ngithi ma nansi imali engiholile lapho 600. Fike ngimnike yona yonke uma ngithi mana imali awuthi kuthenga ukudla la ekhaya. Uthengele nezingane icashwana nje noma ungathenga lamatebu nje ashipile ukwazi ukuthi ziye esikoleni ngoba sasihamba ngeenyawo esikoleni ngendlela isimo esasiyisona ekhaya. Ayishuthi uma yakwenzeke lokho bathengele ogogo shoes ingane uthi ikwazi ukuyifaka esikoleni. Qhubeke ngihambe ngiye kulomuzi bengisebenza kuona. Lapho ngasebenza inyanga ezo7 lo muzi. Lo ngibuya nemali nje ngayisebenzisi ngibuya nanginikoma. Wathi ngenilanga nje sihlele ekhaya emini sibhorekile nje ngingekho kudla singanamsebenzi nyani uma lapho kulesipani sakhe. Sezwe nje simenyezwa ingane yamakhelwane ithi nangu babone nibizi. Ubaba uphuma phesena 4 years zonke ahamba. Ingane ayishiya incane yayinenyanga ezo6 eyishiya wabuyisa ina 5 years. Hayi mesifika kuyena phethe ibhodweni ngaka. Nesikhwama sinempahla zakhe kuphela. Akana ngishushele nekhukhwini. Lapho asidlile wathi. Hayi sithola abozuma wenu besimtshenta sesibusa usatohoza uma kodwa uyabuya ntambama. Yana ngampela abuye ntambama uma afike sekhona ubaba. Hayi kungabi nankinga kanti ubaba uzohlala isonto elodwa athola umsebenzi esikoleni ukuba yi-secretary lapha esangweni. Ahambe asebenze khona aqala impilo ngathi ibangconywana ke lapho. Aqala ngathi ibangconywana mase kusebenza ubaba eduze bangconywana. Shuthi ngenze njani mina ngihambe senginaminyaka emingako 17. Ngihambe ngiyosebenza ezimobeni kahle emaplazini. Ngisebenza khona still ngiqhubeke ngenze kanjalo ngingalokhu nje.
ngingayisebenzisa imali mekuphela inyanga ngehle ngenyawo ngifike ngiyinike uma yonke mobenike kwakuya ngokuthi mhlawumbe intambo uyishayeka ngakhe sasola ngamandla akho lapha emveni kwalokho kusho ukuthi kuhambe the sengineminyaka 20 ngihlangana nobaba wengane yami futhi hayi ngikhulelwe-ke lapho baleke futhi ekhaya kusho ukuthi ubaba ngifuna aze angithole akhokhe kahle futhi ubaba wey'ngane zami engabi nankinga nje kube right akhokhe kahle emveni kwalokho hayi kusho ukuthi agule ubaba ashone ethi uma eshonile ubaba mhlawumbe sihlala unyaka wodwa noma i-right wagula uma uthe megula wagula-ke uma ngayeka kwakuhlala kubo wey'ngane zami ngabuya ngeza ngasekhaya ukuthi nginakekele uma nje ngoba uma wagcina umuntu osefaka iphampasi esephendulwa egezwe enziwa yonke into ngabuya nje ngazomnakekela usisi wami omdala esebenza lo mncane weseshadile ehlala emshadweni wakhe shuthi mina-ke kufanele ngibuye ngize ngala ngizogada umama abafana baseGoli vele bayitohozela hayi ngiqhube ngimsiza uma wathi nje ngelanga wabiza umamncane wabiza umamkhulu wasoba omunye umama umakhelwane wasebiza thina nje sonke siyingane zakhe noma sasingaphelele saso-3 ngoba kwakwethina ngamantombazane sasikhona basitshena ukuthi khona ingane engasiyala ekhaya awuma yiyona kuyiphi avele athi mina awuma sonke lesikhathi ubuthuleleni na ngize ngibe ngase nginey'ngane esuthu awuyisho yonke loo nto hayi kube ngathi kuyaphelela lapho umuntu ongizalisile umuntu esizala ubaba yena asazani ngoba mina ngikhule ngiyibiza ngolembetha nje kahlahle ulembetha kusona isibongo sami la ngakhulela khona isibongo sami mina ngowamabasa kahle ubaba wami owamabasa ayike emveni kwalokho-ke kushuthi ngibe nokuhlukumezeka nje kakhulu ngihlukumezeka kanjalo nje kushuthi uma ethi mekade esho loo nto akuphelanga ngisho isonto uma washona the uma eshonile uma hayi phele lowo nyaka akashone ngawo kulo nyaka wesibili ngikhumbula kahle wawu-February 19 kushuthi sixabane nosisi wami omdala vele kusuke umfana number 2 emva kwami athi hayi wena uyiveza ndlebe vele kade wawuqala lekhaya ufuna ukusiphatha vele uhambe lekhaya ungaphinde ube ngicondwa wakho lekhaya lapha nginanoshishuma ekhukhwini cabanga ukuthi ombe ngizoshonaphi ngoba ngeke ngisaya kulo muntu owakithi ngithi ngisawuqhubeka ngithandana naye emveni kokuba sekuzalisa iy'ngane lokhu eziwu-4 yebo vele ngenze njani vele ngihambe ngey'nyawo ngiye edrobheni uma ngifike edrobheni ngihayikhe ngize la eThekwini nala eThekwini angazi ukuthi ngiza ngaba uma ngifika la ngishuthi khona ngake ngimuze uma ekhuluma ukuthi khona umfowabo oseClermont hayi ngihambe ngiye eClermont uma ngifike eClermont iClermont inkulu angazi ngizophuma ngibhekephi vele ngifike lapha erenke KK ngihlale phansi ngingaze ngizenze njani ngihlale nje ngiyithulele uma ngihleli kanti ngizovele ngibe nenhlanhla vele kuqhamuka ingane yakho umalume kanti ngiyayazi hawu lapho ngithola ngayikhathi izini kwakuwo-8 ebusuku hayi ngihambe nayo uma ngifike hayi ngibeke udaba kumalume ukuthi kanje athi umalume ayihlala phansi mshana nginenkinga hayi ngihlale naye lo malume akuyena umalume abazali omama oyedwa nobaba oyedwa ngizothi nomkhulu lama nomkhulu babo ngihlale nalo malume ngibone kodwa mase ngihleli naye enyangeni esiphilothi hayi akumnandi hayi ngivele ngifuna indlu ngiqashe shuthi ekuqasheni kwami mase ngiqashile lapho sengiyiphetha ngisaphethwe ngibona ukuthi ayikho lento engiyiphilayo thatha intambo ngithi ngiyayihlilela ngibamba umastendi ngiphinde okwesibili ngithi ngiyihlilela athola omunye umfana nje wakhona endaweni lapha eClermont wangami hayi ngivele ngibona ukuthi ayikho lento ngiye kwenye into ngokuthi uphindile ngithi phindile ngoba nawe unenkinga yini nje mhlawumbe ningasiza isixazululo athi uphindile ayikho into engisiza lezo mina nje ngibona ngihlalela nje iyona ndlela nje engayikhetha ukuthi ngihlale kanje uhlala kanjani uqashile naye cha uhlala emgaqweni isifindile ukuhlala emgaqweni ku-right athi ikona u-right mfethu ngoba awutholi ukukhulunyiswa umuntu
uyiphila nje leyo mpilo oyiphilayo. Ngivele ngithi hayi mina phinde ngeke ngiyakusaba uhlala emgwaqweni ngavele ngolala nje esigangeni ayiphethe ngiyakusaba ukulala esigangeni ungekho mphemo nje umuntu odlula uyangibona nje ngilele emgwaqweni athi phela silali phela emgwaqweni la hamba khona imoto silala nje emapakini bathiwa ama-bridge ngithi hayi ngeke etha ngiyiboni kahle leyo nto ukuhlala nje emgwaqweni athi yena angazi lapha ngabhema ngibhema ngisho ugwayi ngibhema ikantini ngiyaphuza kuphela. Hayi shuthi lapho ngivele ngibona ukuthi ayikho lento lo muntu uyangilahlekisa futhi mengitshela indaba ukuthi kuhlalwe nje emgwaqweni ngishuthi ngixhumane nomunye umfana hayi ngingaqali ngitshela inkinga yami ngithule nje vele ngithi mfethu ngicela ngibhemise athi awubhemani ngithi noma yini wephethe athi ayiphethe mina angibhemi inkantini angigwayi ngidawuna ngawo ngibhemi wonke ngithi lethela ngibhemi. Hayi naphela nginikwana abantu ngibhema ame ngibhema lapho kushuthi ngithinge gcine ngihleli lapho ngize ngilale hayi ngithule ngicabange lento bese sengibhemile ukuthi hayi izona indlela engizophila ngayo le ngitshena ukuthi hayi nami kanjani vele kuphelile ngami ngoba ukufa kushuthi akadalela ukuthi ngife sengigeje kabili ngeke ngisaphinde ngithi ngiyayibulala kushuthi akudala ukuthi ngiyibulala angivele ngene show idakamezweni mhlawumbe niyona into engangisiza engangikhipha ne-stress ayina ngaphela ngingene kanjalo idakamezweni lo ngicela othuphula kwabashaya amadamu abashisayo ngicela bengiphe wathi ngelanga nami nganxaha ukuthi ngiyithengele ngayithenga le nto ngayibhema shuthi azagcinisa ingenile nje egazini ngoba sengilongijwayele ukuyocela ukuthuphule yagcinisa ingenile nje ngabiza uphindile naye uphindile vele uyayibhemela ngambiza uphindile ejazi ngibona ngathi kunomehluko uma sengibhema le nto inkinga-ke manje la ngihlala khona hayi ku-right kodwa manje abantu ababhemayo bekho kuleya ndawo phindile waze asihlalela emgaqweni hayi nampela umqasho ngawushiya kanjalo ngakhetha ukuthi ngihambe ngohlala le ntombazane emgaqweni hayi ngahlala nayo le nto ngami ngihlala nayo hayi saqhubeka sabhema athi nje ngenilanga ngahamba ngogangela yena lo ma-standard ngiqashe kuyena afika butshotshela iskate elinekile ngantshontsha i-top yangehlamba okudayisa qalekile njengoba ngidayisa lezi zinto hayi ngiyidayise thonto okubhema hayi ngibhema athi ngenilanga ngaphinda futhi ngathi ngiyomtshotshela ngibone weshiya ispade eminyango ngithi ngiyasithatha avela ngibona hayi avela athi yabona-ke manje ngoba usuqala ukanga sekuzoshaya ubulawe-ke manje la hayi ngibona ukuthi okay sijampile vele ngigibele ngize la eThekwini ngishiye kanjalo ngale ngibuye ngize ngale hayi mangifika la shuthi ngitholane noBhuti Mashobana athi yena hayi indawo yokulala ungayithola nathi sihlale yaphansi kwama-bridge sikwazi ukuthi unakekeleke mhlawumbe nje sizame nokukhipha kule stress onaso uMashobana ngithola ngihleli ngicabanga zona lesimo nje engasuka kusona inkinga nje sengidlule kuzona qhubeka ngahlala naye uMashobana wathi ngena ngasihamba naye siyophanda ngicishwa ngashayiswa imoto ngakho ukucabanga wagcina lapho ukuthi angihambe ngiyophanda wathi uzongenzela yonke into ngoba ukudla uyangizamela ukubhema uyangizamela nje ngathi ngenilanga ngihamba ngamshiya uMashobana ngihamba ngaye eClermont angifike eClermont ngifike khona hayi ngahlala 2 months ngisuka la nje shuthi ngingalokhu nje sahamba sayomba ikhopha sahamba siyomba ikhopha khona abathi semgodini khona manje komba ikhopha lapho imimbi ikhopha lapho shuthi qhama amaphoyisa edubula la sabaleka khona shuthi ngingene ngazi noma kwakuyinsimbi leyo noma kwakuyini ngangena kuyona shuthi balimala la njengoba nginje endenzini la ale ngathi mengilimala la kwayinto encane nje futhi engathi izophela kodwa wagcina sekubhicika kuba nje ngahamba ikliniki ngabona naye le clinic kodwa ngisizwa shuthi saloku sifunwa amaphoyisa-ke ngale ngoba sibonile ngicabanga ukubuya futhi ngize ngala ngabaleka futhi ngeza ngalana-ke ngashiya kanjalo ngale sifunwa amaphoyisa ngaza ngalana ngafika ngaqhubeka ngeza kuMashobana la ngamshiya khona ngenhlanhla ngaphinde ngamfica saqhubeka-ke saphila kanjalo lokhu enginakekela-ke engondla engenzela yonke into
nje ukukhula kwami nje akubanga kuhle ngempela ngoba nje yonke into ebiyenzeka ngendlela engaze ngibone ngathi ngelanga ngihamba la emgwaqweni ngahlangana no-taxman kushuthi umuntu ojwayele ukuthenga abantu besifazane wangibuza ukuthi ngiyadayisana ngathi angidayiswa ngicela ukuthi ucela ngidayisele wakhipha imali engango-500 ngalingeke ngathi imali engaka ngabona idakamizwa seziningi phambi kwami ngemali engaka hayi ngahamba naye sihamba sowawubhukha kwenye place ngale hayi angibuye ekuseni hayi ngangiwosisi sengibuya nalo 500 ase ngiyibless impela nje ngiyibona ngathi nje nami sengiphathwe impeleko nomhlanje kanti into errong le ukuthi sidle idakamizwa into engekho right idakamizwa azikho nje right ngiyafisa nje ukuphuma kuzona kakhulu ngoba angiyiboni inqubekela phambili musedakamizweni ayekho umuntu ongathi unempilo e-right ehlala emgwaqweni akukho right osacabanga ukuthi ufuna ukungena edakamizweni ngiyamcela makuwusisi ngabe umfana ngiyacela nje ingalinge icabanga into esidakamizwa lento idla igazi lakho awubi namthambo emzimbeni nje ikhawotha wena ufuna everyday uhlezi unemali awubhemi futhi kanye ngosuku uyabhema ngisho ngo-5 kufanele ube nemali engakanani lezi zinto ziyabiza lezi dakamizwa kufanele uhlezi unemali uma ungenayo imali ucabanga kaningi kufanele uthole imali ucabanga yonke into uthole imali uzoyithola kanjani ukuze ngibheme nje ngiyafisa ukusizakala kakhulu nje ngoba angisathandi iy'ngane zami ziyangidinga kakhulu la ikhona zonke ngoba nje le okuyiyona ngayisa ku-anti wami ilo ngayisa ngikaze ngiphinde ngiwayibona kodwa imali ngihlezi ngiyiphethe imali bengiyifika esandleni noma kade ngicabangela ukuthi awukuze imali engaka kumina kuze ngihambe ngiyobheka ingane yami misifikile imali ngivele ngiqale ngesidakamizwa emveni kwalokho-ke ngeke ngisacabanga ukuthi kufanele ngiye ey'nganeni sengiqhubeka nalezi dakamizwa ekhaya-ke la ngashiya khona ngilo ngashiya kanjalo kwashona ubhuti wami engimlamayo ngabafonela ngathi mina ngizwa kuthiwa usifisa ushonile wathi usisi wami ushonile waphendula usabele eceleni loku yena wangixosha wathi awu lo ubuzela ukwenzani engalibhadi la engavena ngabona ukuthi okay showcase angakathandeki ekhaya namanje ngaqhubekela ngabona ukuthi hayi kushuthi namanje impilo yami ayikakabi right ngakhetha-ke khona ukuthi ngiqhubeke ngihlale khona emgwaqweni-ke ngithi ngizama khona ukuthi mhlampeni iy'nhliziyo sebezehlisile kanti iy'nhliziyo kushuthi abakazehlisi namanje nje kusabelo uba ukuthi khona engamona ngakho kuyaxolisa kakhulu mntama ngicela ngixolele ngoba ngikwazi engakhona kuyena nje wayengixosha ekhaya angimina engathuma uma ukuthi akangizale ngaphandle konke njengakona kuyena ngiyacela ngixolele ngixolisa ngenhliziyo yami yonke ngoba ngiyakudinga ukuze ey'nganeni zami ngikudinga kakhulu ngiyayithanda iy'ngane zami zonke nginey'ngane eziwu-5 abafana 3 amantombazane 2 ngiyayidinga iy'ngane zami futhi nazo ngiyacabanga ukuthi siyamdinga uma wazo kukhulu kunzima kuhlungu impilo engiyiphilayo ngingasayithandi ngoba ngisathanda ukuhlala emgwaqweni kodwa ngesimo ngisaqhubeka ngihleli khona ngoba ngazi ngingashonaphi yazi number 7 abhuti ngiyazi ukhona umuntu engamfonela oseduze no7 akekho umuntu engamfonela ngoba bashintsha amafoni ngoba engasafuni ngibafone ngangilokhu ngibafonela bawashintsha lo muntu ohleli ney'ngane zakho yena unayo ifoni number yakhe ubabwazi onayo yazi number kababa wey'ngane zakho yebo athi ngibafonela njengamanje You have reached the voicemail line service of 073370117. mhlawumbe nisayilahla njengoba edakwa nje naye ulokhu ubani omunye singamfonela one-number yakhe iy'namba ukuthi ngiyishile iphepha ley'namba mhlawumbe ngibuye ngizokulethela uma bekutshela ukuthi awuzalwa yilo baba bakusani ubaba wakho okuzalayo abangikaze ngiyise umuntu ngoba uma wayeseshonile shuthi
kahle ngathi ngilandela ngoba wayeshilo ukuthi ngowamaphi yeah wafika nakhona wathi ubaba washona nje kudala kusho ukuthi umuntu washona ngisemncane ngoba ngisho naye lo ngomfana ngithi ngathana naye kanti naye uzalo yena ngamazi kwayena kodwa kuyena umdala kusho ukuthi umuntu nje washona ngisemncane yeah kunentombazane engiyazi yangapha eKranskop yakwalembethe nayo manje kodwa phela mhlawumbe inkuluke neKranskop leyo engivela kuyona awuyazi number yomuntu ohleli nezingane zakho nginayo ukuthi ngishiye lapha manje angiyazi ngekhanda ibo ikhena mbela kulelo konjane la uphethe itasi nje yona leli tasi kantelana ngoba kumele leli tasi kube nezinamba zakho ukuze manishayiswa izimoto abanokushayiswa izimoto nje ayide kuphele ngiphathayo okunye ngiyashiya kodwa manje khona inamba engiyishuthekela ngangikhona nayo azikho-ke inamba ekhona la ayikho futhi ngeke usizakale phela ayikho into manje unokuthula keni kwalembethe ukhona unokuthula ozalo kwamndimeni nokuthula uhlala unokuthula naye ngokuhlukumezeka kwakubo ngagcina ngoba waqhamuka eGoli wasuka eGoli unjani umpofu emnyama ngeke umpofu lo hayi ngasiphela mhlawumbe ukukhilima phela mhlawumbe nokukhilima so manje wena ucabanga ukuthi ungasizakala kanjani ngoba kahle kahle ngokucabanga kwakho sikhona isifundo umuntu azosithola kule episode yakho nje yabo nje engitshena abantu kakhulu yabo edakamezweni yazi abantu bafunda kanjani bakhona ukuthi befunde empilweni yomuntu like usitshela ukuthi wena ubunjani phansi kwalezi zimo wena ubumuntu onjani asikutholile wena umuntu onjani kulesimo lesi kodwa nje sikuzwayo usikhela phezulu ngendaba yokuphuza utshwala asikwazi ukuthi utshwala waqala nini utshwala ngabuqala ngesikhathi ngiqala nje ukuhlukumezeka senginengane eyodwa ngaqala ukuphuza lapho mangiphuza lapho futhi nje bengiphuza ngithi mase ngidayile umuntu ohluphayo nje walinyazwa yini lapha eSmall ekushuthi nginamafeet kushuthi ngawa ngashayeka then ngoba nala wona ngikwazi ukuthi nje nayo into engingasho ukuthi like isithini isifundo kule mpilo yakho mawuthi khona omunye umuntu onenkinga efana neyakho ngoba yabo nje kakhulukazi ukuthola ukuthi ozalwa yilowo muntu obuyitshena ukuthi uyena ubaba wakho leyo nto iyahlukumezeke emqondweni njengoba ngangizama ukuyibulala ngangicabanga yonke loo nto ukuthi kushuthi mina ubaba angimazi kushuthi ngazoma kuphela kodwa ngendlela engangiyona nje ngoba naye ubaba lo wangikhulisayo shem ngabe ngiyamsukela wengiphatha njengey'ngane zakhe wengenakudla kancane ukuthi wembathisiwe noma ngingazi-ke kahle noma uyazi noma engazi kodwa nje ngendlela eyenza ngayo ngathi naye wengenalo ulwazi ngoba ngisho ethenga nje into engahlukanisi nalo engilamana naye engahlukanisi senzele ngoba manje lo mfweni yena yini manje abe yisiphukuphuku abe yisilima wenziwa yena ukuthi abe yisilima angene iy'ndaba zabazali uhlangana phela nokuthi wena uzalwa ubaba wakhe angazi ngempela kahle bengizombuza la mina ngifuna umbuza khona lokho iyona nje into efika ingime kahle ngoba phela kube enhlapeni ubaba othi angihambe kwakhe ngabe mhlawumbe yazi nanokuthini mfowethu ukuthi abantu abahlala emgaqweni mfowethu baney'tori mfowethu mina yabona mina mfowethu angisashayikwa izinyembe zomuntu mina sengishayikwa ukuthi ngazi ubuqiniso endabeni yabo ngoba yabo bengizomfonela bengizombuza uma ekufakaza lokho bengizomtshela amasimba la efonini bengizomtshela amasimba ngoba mina angisabi muntu
nakho umuntu engimsabayo kahle kahle if ngempela kuyiqiniso lento oyishoyo ukuthi wakuxoxa yena akahlangani naleyo nto leyo uhlangana naleyo nto leyo ungena phe entweni zabantu abadala ngoba wena kahle kahle udade wabo kakhulu kodwa ke manje angikwazi ukuthi ngiqinisekise lokho ngoba nakho ayikho indlela ukuthi atholakala ocingweni nanokuthi nawe uthi ayikho inamba umuntu owaziyo awazi ngisho inamba yomuntu okuyena ohlala nezingane zakho ayi ngeke madoda umuntu ohlala nezingane zakho awuyazi inamba yakhe into enzima leyo inzima nje kakhulu leyo nto leyo ukuthi into esingathi into enjani leyo ngoba shuthi wena nje ingane wayigcina nini isenginesikhathi ngoba phela lokho asho njalo nje mfowethu angiphindanga ngaya khona senginesikhathi yabo nje mina ngikhathazekile nje amadots wami awahlangana sizwe igameke indaba sizo ukukhula kwayo yabo nje ngosuku lokuqala lo mama othi wafika wakushaya ngalo lo kwakumele kucace lapho uthi umarket ayide yakulanda noma kunendlela okwenziwa ngayo akangilanda ngoba phela futhi kwaqala ukuthi inja kuthiwa idle ingcengce noma angibuyise ethi angibuye ngize ekhaya wangishaya wathi angibuyele khona ngabuyela futhi khona kanti ngisawuhlumeze ngisawuphekisa utshwala ngaze ngipheke utshwala mfethu mina into engisayizule mfethu angazi noma mhlawumbe baku-advise abantu abalokhu abakulethela lapha futhi is not about ukuthi abantu asizile ukuzodayisa usizi la sizodayisa indlela okhule ngayo sifuna ukusuka nokuhlala kwayo leyo ndawo kuzovela lapho umuntu ozokusiza yabo njengamanje mina ngokwami mhlawumbe i-episode 129 le noma 130 ngokokwazi kwami ne-experience enginayo ngabantu abafika bexoxela ngiyakwazi ukuze umuntu ozokwazi ukubamba abantu ukuze bemlekelele abantu bafuna ukuzwa into uyongixolela umuntu oyizwa kabi leyo nto leyo but abantu bafuna mfethu ukuzwa ukusuka nokuhlala impilo yakho nje iqhamukele igamekweni iqhamuka ngegameko benza ukuthi kumina kwenzeka ukuthi kumina kwenzeka ukuthi kumina usomthola kanjani umuntu ozokusiza uprofessor yakusize ngalutho noma bakutshelile ukuthi uprofessor akasizani ngalutho ngisho le ntombazana othi weze wahala wafisa ukuba yiyo uyibonisa ishintshile akumena wayishintsha mina ngayithatha ngayiletha la kwavela abantu abazoyisiza iyasendlala isitori ukusuka nokuhlala kwaso so njengamanje mina ngithole lutho mina ngesingaba angithole lutho angcono ukuba at least ekhona kwedwa simtholayo efonini ugogo yena lohlala nezingane inamba yakhe uyona unayo yona ngaze ngiyithathe inamba yagogo wamgcina nini nogogo ngiye ngaya kule nyanga edlule kuyena kade siholele leya game asengithi ngoze ngibabone ngoDisemba elakho lokusonga kubantu lithini nje ngendlela engicabanga ngayo bengicabanga ukuthi mhlawumbe ngithola usizo walo nje lokuphuma edakamizweni kuphela into engiyicelayo ukuphuma kwedakamizwa ngoba edakamizweni kunzima kunokugqila obukhona edakamizweni indlela nje okuyiyona impilo ayibi right nje umhlala emgwaqweni uhlaleka kanzima nje yazi into oyikhuluma ithule ufusa abantu bekusize ngani hlala nje point ethi ngifuna nansi into mina kahle kahle ngifuna ukuphuma kanje ukwazi ukuthi kusetshenzelwa phekwani ukuthizala wami bengifisa mhlawumbe ukuthi ngithole noma i-rehab ngiyeke idakamizwa nje nomuntu nje ongangisiza nangento zokugqoka ngoba anginanto zokugqoka anginalutho nje ngihlala emgwaqweni nje siye silale ngisho singadlile nje asinalutho nje la sihlala khona into zokugqoka nje anginazo nongangisiza nje angikhiphe engizamela i-rehab ngaya kuyona ngoba angisayimisele ngeyidakamizwa angisayifuni ngiyafisa ukushintsha impilo yami ukuthi ngishintsheke nje ngibe umuntu nami ngiyibone sengi-right ngingasekho kule nto engikuyona ngiyafisa kakhulu
sengibuyele nje ey'nganeni zami sengiyibona sengi-right, ngingajabula nje kakhulu. Ngiyacela nje abantu bengisize. Yena bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemeza umemeza ngathi yakhalela liluthi igula likaJama lichithekile. Nina bakaMputu Bomvu njengegazi. Nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni embedule. Igama lami nguprofessor ngingwamkheza ngidabwa phansi kwaNongoma. Mangabe usubuke wazokwazi ukuthi ufinyelele la uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu. Sicela ucindezele subscribe button, cindezele ibell, mawuthanda ujoin i-membership ukuze sikwazi ukuthi sihambele izikole ngonyaka ozayo sikwazi ukuthi sifike nabantu abazokwazi besiza izingane zenu. Sangincenga.